Alright, Sayizi Afrika Mzansi igama ke usisibongo ngawasho sizwe ngalakatha sizwe the Nhlasuthi once again silapha ke eDurban ICC ukuzoqinisekisa nje ukuthi sibukisisa ukuthi ke qhubeka kanjani okwenzeka lapha ke kweze politiki kodwa mhlambe ngicabanga ukuthi sesiyazi ukuthi cishe izibalo zimi kanjani sengaba nje mhlambe ukukukhumbuza kodwa ke ngaphambi ukuthi umuntu angene lapho ngicabanga ukuthi noma ngeke ngene lapho kakhulu ekutheni ngikukhumbuze ama result ngoba la ngifika khona esekutheni ngiveze noma ngizame ukubusisa indaba ethinta lapha ikhalazo MK kanye mhlambe nongase kuhlaluke kusuka manje kuyaphambili ukuthinta lapha okuthinta lapha ongase kwenzeke ekutheni mhlambe kungase ngabona bani semsana nobani njengoba sazi ukuthi akekho njengamanje owine ngokugelekeqi 50 plus lapha kuma national ku national. So okwamanje kubuye ngathi ke iANC isahamba nenqwaba yabavoti ohlangothini lawo bese kuza lapha iDA kuphinde futhi kuze lapha iMK okuyinto ke ethukisa kakhulu ukubona ke iMK yenza kahle kangaka uma uzobona ukuthi phambili bekade ke kwi-EFF okuyiqembu elesithathu elikhulu eNingizimu Afrika kodwa ke mhlambe asibukisise isikhathi seMK sokuthi ithini MK ngokuthi ingabi unumber 2 ku national. Ibuke ngathi MK lapha ke ithathwe yase irojwa lapha amavoti ayo uzokhumbula ukuthi lapha iMK kwaZulu Natal ike yathala 51 noma ku 41% 43% isikhathi esiningi ingakabalwa umasipala wethiku kumasipala ke omkhulu kwaZulu Natal kuyona metro phela ekhona kwaZulu Natal ingakabalwa mhlambe kusabalwa ke okuncane kakhulu kumasipala wethiku. So MK beyazi ukuthi uma kungena ke amavoti lapha eTheku izokwazi ukuthi MK yenze kahle kakhulu kusifundazwe kanye ke national bekuzokwenza ukuthi kusifundazwe ibe ngale ka 50% ngokwamavoti phinde futhi national iphusha kakhulu inamba ibe sekutheni cishe izibe unumber 2 ku national. Ama-argument MK athi kwenza kanjani ukuthi kwaZulu Natal singakwazi ukuthi sikuthole 50% phinde futhi national singabe number 2 since iDA noma amanye amaqembu ethinteka cishe kuzo zonke izifundazwe noma MK ibonakala ukugqama kwayo kuzo zonke izifundazwe but akunyakazeki lapha noma akuyeki number 2 ekubeni mhlawumbe babeke lapha i-official opposition party ku National Assembly. So ama-argument MK alapha sekutheni ke babuye ngathi lapha ke kukhona ukudidiseka okube khona phakathi ngoba IEC abakwenzile uma kuziwa ekutheni kubalwa kahle amavoti njengoba ke manje becela ukuthi ke amavoti aphinde futhi athi ukubalwa futhi ngoba uma uzobuka iMK ithathe lapha iEFF yayibeka endaweni yesine ekuyinto eyumlando ekutheni iqembu elisungulwe ngaphansi kwenyanga mhlawumbe eziyishumi nambili 12 months ulithole selikuba iqembu lesithathu lapha eNingizimu Afrika noma ke kuzo lonke. Kanti uzokhumbula futhi nokuthi la kwaZulu Natal ikwenza lokho nje national la kwaZulu Natal ikhombisa ukuthi ikhala iyemuka nesifundazwe sonke uma ngabe ubuka ukuthi 43% 44% okwamanje njengoba salinde ukuthi amavoti kusasa aphinde futhi announce ngokuphelele officially la kwaZulu Natal iICC. So ama-argument lapha eMK athinta lezo zazi zombili ukuthi akukwazi ukuthi ukuthinteka kwezifundazwe nezinamba eziningi ishintsha kodwa ke iDA kube yona kuphela engakwazi ukuthi lapha ke inganyakazi noma ke ingakhombisi ukuthinteka ekubeni khona kwabo as MK party. Akugarantiwe ke phela vele ukuthi ukuba khona kweparty yenza ama numbers
kuma-province athile kuzokwenza ukuthi wonke amaphathi athinteke. Akugarantiwe lokho, akhona amaphathi angakathinteke ngenxa mhlampe yama-policies noma mhlawumbe nohlobo labantu iphathi nephathi esuka mhlampe iba-targetile. So akugarantiwe ukuthi i-MK izoba number 2 noma izosusa i-DA noma izodrophisa i-DA ngokwama-numbers national. So lokho akugarantiwe, but I think they have a point ekutheni akubukisiswe iy'namba, because ngiyakhumbula ukuthi even lapha uNhlamulo Ndlela spokesperson wayo i-MK ubethi-ke aqinisekise ukuthi-ke lapha ama-party agents abalisisa noma-ke akhumbula kahle hle ukuthi kubalwe kanjani uma kusuka kuma-voting station. So I think lokho MK kuveza, and I think bane-point uma ngabe uzwa ukukhuluma kwabo. Enye issue mhlawumbe umuntu ebengayithinti issue ethinta lapha okungase kwenze KwaZulu-Natal uma seqedwe ukubala amavoti, kwagqama ukuthi MK ingase kube yiphathi enenamba eningi. Vele sikucaca njengoba sikucaca vele ukuthi inenamba eningi, okubuka noma okusobala ukuthi noma ongekho obala, kodwa okubukeka kuzoba i-topic after udeclare kwamavoti official indaba ethinta i-leadership noma kubuholi obuzokuthatha isifundazwe kuhulumeni KwaZulu-Natal buyiswe phambili. Nje okwamanje singakazi ukuthi ubani u-chairperson we-MK party, singakazi ukuthi ubani ongase abe uprima candidate noma uprima candidate yabo KwaZulu-Natal. Cishe nakona kwama-province asazi ukuthi ubani ongase abe lapha uprima candidate obani njengamanje asazi. So we're waiting to see ukuthi ikuphi ozohlaluka kwi-MK ukubona ukuthi mhlampe bona bakhetha ba. Kodwa-ke angeke sibe nokuthuka uma sizwa ukuthi lapha ungaqhamuka abantu abafana-ke noMusa Mkhize. uMusa Mkhize ngabanye abantu abasebenza kakhulu ku-MK. Ukuhlanganisa-ke lento esibona namhlanje iphuma izibalo zamavoti, khona nenye insizwa yakangidi esebenza kakhulu kuhulumeni eyaziwa kakhulu futhi naku-ANC. Nokuba khona kwabantu abafana-ke lapha noKhanyile baphusha kakhulu i-MK kwi-ground level, kwenza i-MK yasuza abantu abaningi. So asazi-ke ukuthi bazoqhamuka as uprima wabo, even nako-MEC asazi ubani i-MK ezobathatha lapho, kodwa sigade ukubona ukuthi ngampela kube uzohlaluka. Yilokho umuntu ebethi akakuveze ukuthinta i-MK. Siyathemba ukuthi okuzokwenza KwaZulu-Natal kuzokwenza ngisho nomuntu oyivota ye-MK ajabule, kodwa sikuthola ukuthi uZuma wakuveza ukuthi angeke kube umuntu ongaphakathi noma okuyinhla oseyinhlakeni ze-MK lapha ze-NEC ze-MK, kepha kuzoba umuntu ozoba ngale kwe-NEC. So asazi-ke mhlawumbe angadonsa umuntu nje esimaziyo ukuthi wenza kahle emphakathini, noma badonse mhlawumbe umuntu esimaziyo khona la kwi-political space, asazi. But singakusho ukuthi sesiqale manje siyabona ukuphambana kwabantu ngapha nangapha. Ukukhumbula ukuthi eThekwini umeya ophethe uMxolisi Khawunda owangena ngalephi uMxolisi Khawunda wangena emva kwebhelu, noma not ibhelu kodwa emva kokudropha kakhulu kwamavoti nokuphuma kankosikazi uZandile Gumede. Kodwa ukuze iThekwini libuye sibone uMxolisi ebuya futhi obe umeya weThekwini, kwasiza ukungenela kwakhe ubaba Jacob Zuma. Zinto zithika uMxolisi Khawunda usendleleni uyahamba lapha kumasipala weThekwini. Zinto angizona-ke intsilo zokuthi umdu Ncalane mangaphosisa umdu Ncalane o-spokesperson saka-health naye usesulile-ke ka-health, usehembe. Asazi-ke sokuqala yini ukushintsha kwabantu-ke abathile kuma-department nasemaqenjini abo bejombe bek-MK. Asisho ukuthi uMkhawunda uzojomba aye-MK okanye uMdu Ncalane uzojomba aye-MK, but ukushintsha kwabo besuka ngapho beya ngapho. Lezi nsolo zokuthi uKhawunda usesendlela ebheke ephumayo umasipala weThekwini, sithola zenza ukuthi wonke umuntu acishe avula amehlo abukisise futhi-ke alalisise lapho ukuthi yikuphi ongasekuhlaluka. Igama uSizwe Sibongo ukashozi senkalakatha Sizwe Vinhla. So please bafowethu ngisizeni ke subscribe ke niphinde like bese ke niyashare ke ishike wonke ke lapha amavidiyo so that soqhubeka senze kakhulu ke amanye ke amavidiyo futhi channel ke ikhulu channel yethu ke ibeke lapha ke masibheke 5000 subscribers. Mase 5000 siphinde futhi sicele ukuthi sikhuphuke siye ku 10. Sicele njalo ukukhuphuka siye phezulu. Nature
yenza umsebenzi wayo. Amankankane, siyabonga.